ngiyabingelela abazalwane egameni likaJesu, ngiyabingelela mawami Bishop, ngiyabingelela uMamsonto, ngiyabingelela ibandla lonke likaKristu Jesu. Ngokukhethekile bazalwane bami, ngiyacela nje ukubingelela abantu besifazane. Ngicela abashayisana abantu besifazane. Ngibingelela ibhokodo egameni likaJesu. Labo bantu babishop bangena ku-plan of salvation. Indoda yayingekho mhlawumbe ecabanga ukuthi emhlabeni singenza njani ukuze sidethume sayo. Kwabonakala emhlabeni ukuthi indoda ngeke ikwazi ukungena ku-plan ye-salvation ngoba yaba nokuthelela ukuthi isono singene. Kwabe sekubhekwa imbewu yowesifazane. Lithi iBhayibheli, seed of a woman shall crush the head of a snake. uNkulunkulu wabona umuntu wesifazane efanele ukuthi umsindise emhlabeni ufike ngayo. Ngiyabasaba laba bantu bayingozi labo. Ngiyababona nje oPaul sebekhuluma into abangayazi bethi abangashumayela abantu besifazane. Ingoba uPaul abekashadanga webazalwane ba-understand. Ngoba washona nomuntu wesifazane la uzobona khona imfihlo. Ukuthi ngemfihlelele umuntu wesifazane. I remember that day uMiba bekhuluma ethi uMamBishop fast for 40 days. Ethi uMamBishop kaMangala uMamBishop fast for 40 days. Athi welipheka le kodwa kwese liphekele uMamBishop. Sibona uMamBishop egcola amandla omlilo kanti uMabe kade engazi. Ayikho why abantu besifazane beneglect kangaka ebandleni ngoba ibona bokuqala ababishop abaphatha impilo yokuthi uJesu indoda yayingekho. uNkulunkulu uyayazi ngempilo ukuthi indaba mayifika umuntu wesifazane kulula nje ukuthi igijime kalula. Nengathiwa ayingaphumi mayisifika umuntu wesifazane ivele ihambe kalula. Ibona bokuqala abagijima ukuthi uvukile amadoda wayengekho. Ngiyabingelela abantu besifazane. Ayengekho amadoda. Ibona bokuqala abahlangana nengilosi batshelwa ingilosi ukuthi loyo umfunayo uvukile siyohlangana naye eGalili. Ibona bokuqala abagijima nomyalezo ukuthi uJesu uvukile amadoda wayengabona. Ngiyabingelela abantu besifazane. Uyabona nokwenzela abana amadala ebandleni ukuze ngisho lakhulunywa nje bakhulunywa ngesikhwama sabantu besifazane thina amadoda sisungela ngaphansi kwezihlalo ngenxa yokuthi ibona abayinjini zebandla. Abantu besifazane kwathi ngithi vukani abantu besifazane ngoba kunemfihlo uNkulunkulu ayibeke ngingadlala oPaul besikhathi abangekho bethi angashubani. Kunemfihlo evalele kumuntu wesifazane. A spirit of a woman shall crush a head of a snake. Kunembewu evalele kuwe namandla. Kunembewu evalele kuwe namandla efundini. Ngicela bazalwane esifundeni. The book of Samuel. Book of Samuel chapter 21. First Samuel, Second Samuel get to Second Samuel chapter 21. Ngicela ukuthi ngifundele. Ngicela nje verse 14. Verse number 1. Sifunda kanje. Indlela yeminyaka emithathu. Verse number 1. Kwakhona indlela ensukwini zikaDavide iminyaka emithathu ngokulandelana. Davide wafuna ubuso bukaJehova. uJehova wathi, kungenxa kaSawuli nangenxa yendlu yakhe yegazi ngoba wabulala abaseGibhiyoni. Inkosi yayisebiza abaseGibhiyoni yakhuluma kubo baseGibhiyoni babengesibo abantwana bakwaIsrayeli beyinhlali yama-Amori. Abantwana bakwaIsrayeli abefuna kubo uSawuli wafuna ukubabulala ngokushisekela kwakhe abantwana bakwaIsrayeli nabakwaJuda. Wathi-ke uDavide kwabaseGibhiyoni, nginenzele ntoni na? Ngingenza ukubuyisana ngantoni ukuba nibusise ifa likaJehova na? AbaseGibhiyoni bathi kuye, akundaba yesiliva negolide noSawuli nendlu yakhe, futhi akunandaba yokubulala umuntu waIsrayeli. Wathi, enikushoyo ngiyakunenzela khona. Bathe enkosini, umuntu wasibulalayo waceba ngathi ukuba sichithwe singasali phakathi kwemikhawulo yakwaIsrayeli. Masinikwe abantu abayisikhombisa bamadodana akhe sibaphanye kuJehova eGibhiyoni sikaSawuli okhethiweyo kaJehova. Inkosi yathi, yakunika bona indodana kaJonathani kaSawuli ngenxa yesifungo sikaJehova esasiphakathi kwabo, phakathi kukaDavide. Kepha inkosi yathatha amadoda kaRispa indodakazi ka-Aya
ayezalela uSawuli noArmoni noMephibosheth namadodana ayisihlanu kaMikhali indodana kaSawuli ayewazelele uAndreli indodana kaBrizaliya uMeholati wabanikela ezandleni zabaseGibiyoni babaphanyeka entabeni phambi kaJehova bawa labo abayisikhombisa kanye babulawa ngesikhathi sokuvuna ensukwini zokuqala ngasekuqaleni kokuvunwa kwembali. Indodakazi ka-Aya wathatha undwangu yamasaka wazindlalela yona edwaleni kusukela ekuqaleni kokuvuna kuze kuthelwe phezu kwabo amanzi asezulwini. Akavumelanga izinyoni zezulu ukuba zihlale phezu kwabo emini nezilwane zasendle ebusuku. Kwabika uDavide ukuthi uRizpa indodakazi ka-Aya isancenga sikaSawuli wenzeni uDavide waya wathatha amathambo kaSawuli namathambo kaJonathani indodana yakhe kubantu baseJabeshi eGileyadi ababewepile esigcawini saseBhethshani lapho amaFilisti ayephanyeke khona mhla amaFilisti embulala uSawuli eGibiyoni. Wenyusa lapho amathambo kaSawuli namathambo kaJonathani indodana yakhe baqoqa amathambo ababephanyekiwe bewembela amathambo kaSawuli noJonathani indodana yakhe ezweni lakwaBenjamini ethuneni likaKhishi uyise. Benza bonke okuyalezwe inkosi. Ngasemuva uNkulunkulu wancengwa ngenxa yeso. Salibonga Jesu izwi lakho uNkulunkulu wethu ophilayo. Siyakholwa uNkulunkulu wethu ophilayo. Kaloku Nkosi oprofethe ngakho ngomprofethi wakho namhlanje. Kulolu suku lusuku lentokozo. Lolu suku usuku leJubili. uNkulunkulu wethu ongcwele othi njalo ngesikhathi esithile kuba khona inkululeko phakathi kwesizwe sakho. Siyameza uNkulunkulu wethu ongcwele ngenxa yezwi layo lememezayo phezu kwethu. Siyakholwa izwi lakho uNkulunkulu wethu namandla nemaza ngalo kuziyinkawu zesitha zithathele lonke ezikuvalele manje sinkosi kuzona kodwa ume uphakame udunyiswe uNkulunkulu wethu namandla manje sinkosi ophilayo. Amen. Ayibonge inkosi bangcwele. Kafushane nje bangcwele ngiyaphikisa ayibona Lord. Lala sibukele ndawo kafushane. Nangu mama. Lo mama ukhishwe instruction ngenxa yokuthi izwe lonke liyagula. Izwe ligula ngenxa yesiqalekiso sendoda yakhe. Naw uIsrayeli kumele ngabe uyadla uyasutha kodwa uIsrayeli ulambile. Isizwe sikaNkulunkulu a chosen nation ilambile ngenxa yendoda eyodwa eyaxabana noNkulunkulu yasiyenza umuntu. Lithi iBhayibheli lo mama kwabe sekhishwa instruction ukuthi zonke ingane ayizele nezingane zakhe ayibulawe zonke ekseni ziphanyekwe umphakathi zonke ibuke. Lithi iBhayibheli ke nomama wawuzwa lokho futhi azange aphikisane nokusho kwabo. Wabayeka nje benza kwakuhle kwajatshula ukuthi ke ngoba sekubulawa izingane zalomthakathi ngoba sekubulawa izingane zalomthakathi walendoda siyazi ukuthi nondlalo besinayo manje uNkulunkulu usezosenzela umusa. Lithi iBhayibheli lo mama izingane zakhe seyiphalekiwe zinjalo waphambana nesimo. Lithi iBhayibheli wathatha amasaka wathatha ingwane washiya umbhede wakho omuhle washita iningurumo yakhe wahamba. Lithi iBhayibheli wabe seyahlala edwaleni. Lithi iBhayibheli ubusuku nemini wayebhize phebeza inyoni zonke engasondele ejumbini ethi ngekwazi uNkulunkulu ukuthi ngikade ngikhonza emndenini wami kwenzeni into enje. Webazana nabantu ufuna ukusho lento bazenhlala phansi. Kunezinto uNkulunkulu namhlanje esekhulumile etheni nezinto azoyivala. Kunezinto noma ngabe amashwabushi iqalekiso zeminyaka ezakhuluma zahlala phezu kwempilo yethu kodwa namhlanje sikholwa into eyodwa ngoba sinyukile sorry besikhathi sibe edwaleni siyakholwa uNkulunkulu ukuthi noma ngabe kwavalwa iminyaka kodwa ngokusekhulumile uNkulunkulu kuneminyaka esikholwayo ukuthi izovulwa namhlanje. Sihlela
asize uNkulunkulu ngoba siyazi ukuthi uma sesifikile kuye noma ngabe kwathiwa ayikho into yophinde ilunge phezu kwempilo yethu kodwa ngoba sesifikile sesedwaleni sesiphambi kwakho ukukhalisa nokuphelelisa ukukholwa kwethu sesiphambi kwakho litshele ukuthi kunezinto esiyilindele ukuthi ishintshe phezu kwempilo yethu lithi iBhayibheli noma wahlala ubusuku nemini elindile ukuthi uNkulunkulu noma ngabe ukhipha isiqalekiso phezu kwempilo yakho kodwa kunethempeli lodwa ukuthi uyabathwala bakho uyabahobele ngiyakholwa ukuthi nami angangenzela umusa lithi iBhayibheli noma wahlala day and night ephebeze lithi iBhayibheli akavumelanga lutho akavumelanga inwani zezulu akavumelanga lutho isondele edubeni lithi iBhayibheli yathinteka inkosi ehlalweni sayo somkhosi lithi iBhayibheli yesu ukuthi kunomama okhalayo esaphi basekhona umama kodwa abakhalayo webangwena basekhona umama abakhalayo ebandleni bakhale until isimo shintshe basekhona umama abakhalayo emndenini yabo until uNkulunkulu aphendula bonakala lithi iBhayibheli wabe seyakhala lo mama until izwi lakhe lifike enkosini lithi iBhayibheli angizange kube yiloko kuphela wabe sethola idouble portion ukuthi noma ngabe bephuma isiqalekiso akesambeni ke siyobheka amathambo endoda yakhe ngenxa yokuthi wadela konke wasondela uNkulunkulu webangcwele siphambi kwenkosi sisedwaleni silindile konke okudliwe isikhonyana sikholwa izwe lodwa ukuthi kuyabuyiselwa kuphindiwe usathana bento nje imali zethu ziyabuyiselwa iphindiwe konke usathana bendlele bona enough is enough siphambi kwenkosi sisedwaleni sizonqaba ukuthi sikhonze uNkulunkulu engathi siyafana nabantu bezwe asifani nabantu bezwe kule mfihlelele emthandazweni yethu imithandazelo kathi baphendula siyamkholwa uNkulunkulu ukuthi izophendula so lesiphambe isikhathi silindile siyakhala uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu senze umusa ngenxa yokuthandazwa